uCaptain Itumeleng Mokgohlwe osebenza ukuhlola izibhamu ezisuke zenze amacala okubulala udalule ukuthi wake wathunjwa amaphoyisa asolisayo amphoqa ukuba wayise lapho esebenzela khona ukuze ayobona imibiko yamacala ezibhamu aseBramley naseVereeniging. Ubethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje. uMokgohlwe usebenza ehhovisi labaphenyi eliseSilverton ePitoli. Akakwazanga ukuthola inombolo yesibhamu esabulala uAmanda Swart ngo-2024, kanti-ke akhona namanye amacala okubulala angakaliphothuli uphenyo lwawo. Utshele isigcawu ukuthi mningi umsebenzi ababhekana nawo, kodwa-ke isikhathi sokuphenya siba sincane nokwenza ukuthi umbiko abawukhiphayo ugcine usunamaphutha. The errors will arise time to time as long as there is still pressure at the lab. The errors will always be there because we push quantities, not quality. Uthi ngesikhathi esaqhuba uphenyo ngamanye amacala uke wathunjwa uWitness B kanye nabanye ababebonakala njengamaphoyisa befuna ukuthi abatshengise umbiko ayesewuhlanganisile othinta amacala okubulala eBramley naseVereeniging. I opened a case of kidnapping on 8 January 2025, which is currently being handled by Independent Police Investigative Directory, IPID. I stand by the fact that I was kidnapped as I did not give the officers permission to take me anywhere and was forcefully taken by Witness B's team. Uthi nakuba bengasebenzisanga indluzula khathi bemthumba, kodwa-ke indlela abafika ngayo kuyena iyamenza waba nokwesaba wagcine evule icala lokuthumba. Please explain the nature of the force or how exactly the force manifested. It's a non-contact force. The officers' approach instilled fear on me. They came carrying firearms, and the manner in which they were interrogating me, it was not like an interview of a colleague to colleague. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.